0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwaMhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Bingelelwe nganza kwethu phinde futhi nginamukele kuyona ichannel ehamba phambili elami igama ngumfeza uNtuthu ngakho malobathi la sibona ama comment. Ngiphinde ngicela ngana kwethu ke ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment no like no share okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu sekulona udouble tint udlule emhlabeni komcula maskandi inkosi iyamagcoka omunye laphana oyi living legend ubaba alumgube umfoka Ndukuzimpi naye uyaphumela ubala ke mayelana nobuhlungu abuzwile ngokudlula emhlabeni kwenkosi yamagcokama. Uchaza nokusho ukuthi ke nje kulonyaka ubesebenza nayo inkosi yamagcokama laphana kunengoma ezu2 ezizophuma ke laphana ezingakapheli kodwa ke zizophuma zinayo inkosi yamagcokama. Sokhumbule ukuthi akhona okokuqala ke asebenzisana inkosi yamagcokama kunengoma laphana ethi umshelo wami unodlama laphana ekhipha naye ke inkosi iyamagcokama wenganza kwethu. Angizukwana kakhulu nansi iclip kababa alemgube umfoka Ndukuzimpi edlulisana ukudabuka kwakhe namazwi nje abuhlungu emndenini wakwaDlamini lapha nokudlula emhlabeni kwensizwe kade basebenza nayo ebisencane ngohlobo olumangazayo inkosi yamagcokama laphana inkosi yamagcokama. Bafowethu umoya wami ulimele kakhulu enhlizweni yami ngokudlula kuyeqhawe uSiciko inkosi yamagcokama umfoka Dlamini sizwa ebithobekile kakhulu ingayiphakamisile inomoya ophansi inamahloni yikho konke nje okuhle kakhulu ebisibonele sihle nje even ngisho kwezethu izingane nje uba thina sesobaba nje asebela abantwana sebekhulile silimele nje kakhulu sisizwe sase South Africa bafowethu. Akukho esingakusho uhlelo lukaNkulunkulu kwesinye isikhathi uhlelo lukaNkulunkulu alovela ubuhlungu bafowethu. uNkulunkulu kwesinye isikhathi ugcina ungasazi noma qhubeka uvume ukuthi ukhona noma ugcine usungenwe idemon lokuthi usuyamphika ngenxa yezenzo zakhe engasijabulisa ezisiphatha kabuhlungu. Engingakusho nje ngathi umndeni kaDlamini qinani bafowethu, anilahlekelwe nodwa, nilahlekelwe nathi kakhulukazi endimeni kaMaskandi silimele kakhulu bafowethu nakubalandeli bakhe umfana inkosi yamagcokama. Ngithi bafowethu Dudu qinani bafowethu, uNkulunkulu yena owaziyo. uNkulunkulu waba nohlelo lobuhlungu kakhulu bafowethu lokuthi sitshe sihla sidlele nabantu futhi abanenhliziyo ezinhle nekusasa elihle usheshe abasondeze ngakuye, ngoba mhlambe kwesinye isikhathi singathi mhlambe usuke ephuthuma mhlambe ukuthi angazahlula uSathane mhlambe angene kibo ebenzise kabi ubafuna besenza kahle. Ngakho ke bafowethu ngalamazwi ngithi nje bafowethu Dudu emndenini wakaDlamini nakubalandeli benkosi yamagcokama nakimi uqobo, ngoba nami ngilimele kakhulu. Ngiyafisa nami ukududuzeka ngibe neshwa ke mina inkosi yamagcokama kunomsebenzi osesistudio nje engwenze nayo ingoma nje ezu2 engizenze nenkosi yamagcokama benginawo nje ngeviki eliphelile. I think wakolesibili sisebenza nayo estudio, sasebenza kamnandi sijabulele sihlekela saze saqeda ukusebenza savalelisana saxawulana, kanti sesixawulana ukugcina sesiyagcinana nje ukubonana sesiyobonana kwethu zawo mangabe kuyenzeka. Ngithi la uphumule mfoka Dlamini, uNkulunkulu abe nawe namathonga akini abe nawe, akuhole uhambini osuthe wathatha. Uhambe kahle mfowethu, sohleze sikukhumbula ngemisebenzi yakhe emihle. Siyathemba mfowethu ukuthi nathi mhla lufikile lethu usuku siyophinda futhi sibonane. Phumula qhawe, sohlala sikuthanda Nkosi yamagcokama.